Zimbili kunhlangulana kusihlango lesihlanu la kumzansi wethu channel 163 nabenkosi mangibingelele nginamukele nanku umhlahlo wakho wesimo sezulu namhlanje kusihlwa kanjalo futhi nakusasa asibheke kusifundazwe sesokuqala sakhona lapha na endaweni zo Eastern Cape eMonti mangisho qala umlomo zobe siyaze ngamafa amazoshisa ku16 no25 sisekhona Eastern Cape eGqeberha khona ke udaba ohlukile ngani ngoba kunamathuba ezivulozwa lindela amazoshisa phakathi wakhe u14 no22 sibheka nje kusifundazwe khona lapha na Free State Group umfontein nakhona zobe nimboze ngamafa amazoshisa ku7 no18 mukelo khona lapha nakusasa ko Sasolbek lindele ukuthi nakhona ke zobe nimboze ngamafa amazoshisa ku10 no23 sagijima singena kusifundazwe sala eGauteng mukele Johannesburg zobe nimboze ngamafa amazoshisa ku11 no20 sisekhona la eGauteng ngoFernegeng mukeli nakhona ke zobe nimboze ngamafa izulu amazoshisa ku10 no23 kanti masibheka kusifundazwe sikhona lapha na kwaZulu Natal eThekwini zobe nimboze ngamafa kusasa amazoshisa kuye u15 no23 sisekhona belu lapha na kwaZulu Natal eMgungundlovu nakhona zobe nimboze ngamafa amazoshisa kuye lapha na u9 no23 kanti sagijima sibheka kusifundazwe sakhona lapha ya eLimpopo kuPhakabhola mukeli zobe nimboze ngamafa izulu amazoshisa ku15 no32 zobe suqaphela ke mawukhona lapha na kuPhulukwane nakhona zobe nimboze ngamafa amazoshisa ku12 no25 obheke nje mbukelo wami omuhle nangumthandayo okhona lapha na eMpumalanga koMbombela nakhona mangisho gqala umlomo uthi zobe nimboze ngamafa amazoshisa ku11 no31 obheke nje makhona eSekhunda nakhona zobe nimboze ngamafa amazoshisa phakathi wakhe u8 no22 kanti mbukelo khona kusasa lapha na Northwest Mahikeng mangisho ngokungahlonisi ukuthi zobe nimboze ngamafa izulu amazoshisa ku11 no24 udaba olufanayo Rustenburg nakhona zobe nimboze ngamafa amazoshisa ku12 naye lapha na u24 kanti mbukelo khona kusasa lapha na Northern Cape Kimberley nakhona zobe nimboze ngamafa amazoshisa ku9 naye lapha na u20 obheke nje kusasa makhona lapha na ku-Uppington lindela khona futhi zobe nimboze ngamafa amazoshisa ku8 no18 sibheka isifundazwe sakhona lapha na Western Cape Cape Town koGugulethu khona-ke kunamathuba ezivulozwa lindela amazoshisa kuye u12 no15 sibheka nje lapha na koGeorge mbukeli nakhona kunamathuba ezivulozwa lindela amazoshisa kuye lapha na u12 no17 mina ngingudixie D ubheka umthetho abel Adolphus ungabuhlehlo lwami njalo sengithi kini nonke emakhaya kwasithela umusa.